Bafowethu isifike yadlula isona bekuvese sazi ukuthi akukho kusha okuzofika nomnumzana uCyril Ramaphosa bekwe isona ka number 10 sona number 10 besazi ukuthi vese ayikho into entsha ezofika ezoqhamuka nje athi uza nayo ngaphandle ukuthi uzo-add amasosha ukuthi ayosiza lapha nalapha. I mean lokho mina ngazi ukuthi kuzosisiza ngani, lokho angazi kuzosisiza ngani lawo masosha wona nazo idingo nqangi ngempela zokuthi ayokwenza amathuma ukuthi udeploy amasosha uthi awayosiza amaphoyisa kufanele kube nethuluzi la ngempela, akube nethuluzi la ngempela. Dumo phephela bamasosha kuloyo ndawo leyo kufanele dumo phephela lamasosha kube khona ombayimbayi kucaka because ukudila nama-terrorists is not an easy thing, you know. But nakhona lapho bekufuneka ukuthi umbono wami bekufuneka ukuthi ambize uNational Commissioner ebesebiza the provincial commissioners abe nomhlangano wabo, the Minister of Police osabambile kuhlalwe phansi kudingadwe before udictate uthi hayi ngizofaka amasosha ehamba yosiza ku Eastern Cape zonke lezi indawo lezi eziqakubugebengu nama drug lords and stuff like that. This is defeating of the hand of justice. This is serious. If ulalela kahle inkulumo ka General Mkhwanazi, these people, it's all about defeating the hands of justice. Amavukela mbuso bekufuneka ukuthi ahlale nabo aconsult ebese athole idea from ukubona okay, how do we go about these things. Phela ucommissioner ukhona, he must make a use of commissioner and the provisionals, he must make a use of them ukuthi siya kanjani phambili ukuze sikwazi ukuthi sidile nale simo sokudila nezigebengu. Oh, General Mkhwanazi, they know exactly how can they conquer these things. Hayi ukuthi ngoba bebasaba, but they can conquer them. They can conquer them. Because konakele. So isona-ke was a disaster. Ibinga nayo into etheni as usual ka number 10 akukho kusha umnumzana Cyril Ramaphosa aqhamuke nakho esingakwazi kada ithembisa eshizinto this and this what akho ngisho amathuba emsebenzi ngisho one ake wakhuluma ngawo a-implementwa sabona kwenzeka abantu beqasha kwenzeka ukuthi asazibone lutho. So we still having a same problem. Ingane zabantu ayisebenzi, ingane zethu ayisebenzi. So kunjalo nje. So ke sisathole nje ama commission amaningi from kumnumzana uCyril Ramaphosa akukho ngempela ebekubhekekile. So we really hope ukuthi abantu balelizwe abahlali base South Africa bazobuyela kuma senses abo. One day is one day. Abantu kumele babuyele kuma senses abo bebheke kahle lento ukuthi ngempela lento we just need to do away with it. Ngokwami, we just need to do away with this thing. Siphume kulento ngoba isimoshela isikhathi, isichithela isikhathi, sirane ilizwe lethu. Simple, just like that. Thank you.